Ngithathe leli thuba ngibingelele ngoMangothobane isangoma esibulwa ngonyezi ezinye esibulwa amathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo inhliziyo ebomvu zamadoda umntilikajelo wabathakathi uyena-ke lo khulumayo. uMangothobane utholakala endaweni yaseDumbe ePaul Petersburg. Ma ungifuna ungangithola. Inamba ithi 073 82 86 900 inamba leyo engitholakala kuyo. uMangothobane lo khulumayo. Ngizochaza izinto ezinye engizenzayo namhlanje. Ngizochaza nezathu zakhona. Nansi imbiza, le mbiza ugobela wempilo, le mbiza imbiza enamandla, imbiza iyabasiza abantu abaningi. Ma unegazi elingcolile iyaliklina, ma unegazi udla amaphilisi athize noma imaphi iyaliklina igazi lakho ukuthi amaphilisi engakudaleli amathumba, amaphilisi engakudaleli isikhumba esimbi. Le mbiza iyasiklina nesikhumba, le gobela wempilo. Ngibuye ngize kule, le imbiza yamadoda, le akusiyo imbiza yokuthi mhlawumbe indoda thatha isikhathi eside, imbiza yokuthi ikore igoli. Le imbiza yokuthi ukore igoli. Uma usufuna umntwana uzala ngikunikeza imbiza, ayigeji nomuntu wesimame uma engabathola abantwana ikhona eyakhe imbiza. Naye uma esefuna ukubamba makadebane noMangothobane uzomenzela afone asho ukuthi ngiyeza ngosuku oluthize ngizoyipheka mina ngalolo suku. Uma ethi nje hayi ngiyeza ngesonto, mina ngizoyipheka ngesabatha ntambama ngimphekele efike ngesonto isi-right. Le imbiza yedliso le njengoyibona uhafu, imbiza yedliso le uyayiphuza ikhipha idliso kuwe, ibulala idliso, ibulala imeqo. Labantu abaphathwa ngamaqolo iyo le mbiza le uyayiphuza phela. Uma ufuna nokuthi ufuna ukuchatha ngiyakwenzela ukuchatha, kodwa le uyayiphuza, le ibulala idliso. Ma unophupha udla njalo phuza le mbiza ekuseni, phuze le mbiza ekuseni. Le mbiza-ke uyayiphuza inqoba idliso kuwena egazini, iphinde futhi ikusize nasemzimbeni ukuthi uthole amandla. Le nasi-ke isiwasho lesi, nochaza lesiwasho sodwa, ziningi iziwasho enginazo. Lesiwasho lesi uma usithele emanzini uyasisoka, uma uzosebenzisa kusasa usifaka namhlanje emanzini. Lesiwasho uma usifaka emanzini sinukisa okotshwala besiZulu. Isizathu sokuthi bunukise obotshwala besiZulu ukuthi kunabantu thola ukuthi awukwazi ukwenza ukuhamba kini, thola ukuthi awukwazi ukuthi kini wenze izinto. Khona abantu abanqabayo, khona abantu abangathandi noma uyasaba ukuthi uzogangela. Thola lesiwasho, lesiwasho usifaka ebhakedeni silale sivuke uphalaze ngaso. Siyagquma futhi uyakwazi ukusenza igobongo ubiza abantu bakini ngoba lesiwasho sididiyelwe kakhulu. Njengoba ngithi uma usithele emanzini, uma ngazivula manje ngisifake emanzini kunganuka utshwala indlu yonke ngoba sididiyelelwe abantu abangakwazi ukwenza ukuhamba, sididiyelwe abantu abanabantu abadala. Thola ukuthi akaze uzubenzele lutho, awukazi uzubabonge ngalo msebenzi owawuthola. Uyasithatha usisebenzise ngalesikhathi usisebenzise, lesikhathi belithola leliphunga, bebuthola nabo bephuza bethokoza bebuye bezobonga kuwe. Ngikhuluma ngesiwasho mina lesi sididiyelwe njengoba usibona. Nakho okunye khona ngisakuvula la, lokhu-ke kungamabhodlela. Ngiqala ngamabhodlela enilaziyo. Nanti ibhodlela,
leli bhodlela elikuvikela ezitheni, lele ngithi security. Manje uyalibo ngilifaka inalithi ma ukuthi izinto zakho zimnyama kakhulu, kuyabheda ngoba unezitha eziningi. Ngilifaka inalithi njengoba uyibona lapha phakathi. Ilona isecurity leli elithuthukile, leli engilifakela abantu emotweni. Mawuthi unemoto ufisa imoto yakho ingagqekezwa, ingatshontshwa, ingafakwa izilwane, bengathatha amasondo ayo ukuze iginqike. Ngisebenzisa nanti isecurity. Abaningi-ke sengibenzela amatekisi amaningi analo leli. Sengisho ukuthi leli indlela engilenza ngayo, uthenga unosidoli uze nawo bese ngilifaka phakathi bese uhlobisa ngawo emotweni. Leli linamandla kakhulu, liyasiza nakumuntu ngiyamenzela ethola intambo alifase okhalweni bathi abasemzini mkhulu kusesinqeni. Uyalithatha ulifase leli bhodlela leli, likunqobela izitha zempilo yakho. Bese ngeza kunanti leli, yabona wafana leli bhodlela ma uthandana nomuntu leli usebenzisa leli bhodlela ukuthi umuntu wakho engakujuleli, ukuthi umuntu wakho uma umcela imali akunike, umuntu wakho akwenzele izinto. Nanti ibhodlela okufanele ulisebenzise ma ufuna ukuvusa imizwa yomuntu wakho, usebenzisa nanti ibhodlela. Ma ufuna ukuvusa imizwa kumuntu wakho, uyalithatha ulichathe esandleni, ulishikishe izandla, umthinte, khona into ezokwenzeka kuyena bese kwenzeka lento oyifunayo. Nanti ibhodlela leli akulona eley'ngane, akusilelo kuganga, akusilelo abafana, akusilelo amantombazane, ngelabantu abadala. Uzothola ukuthi wena indoda yakho ayisakunaki uma ifika endlini. Nanti ibhodlela, thatha nanti ibhodlela, nanti ibhodlela. Ibhodlela leli awekho amafutha ey'lwane, ila mafutha la asetshenziswayo vele afakwe la, nemithi esetshenziswayo. Uyalithatha nje ulishikishe esandleni umthinte, kugijima igazi kuyo. Nanti leli lesi sibambelelo lesi somuntu wakho. Ma uthandana nomuntu wakho, umthanda, ungeke uze umyeke, ungadlali ngaye, nasi isibambelelo. Ngiyokutshela uma usufikile ukuthi sisebenza kanjani kumuntu wakho ukuze umuntu wakho akuthande. Leli lokhu yabona, leli lempuphu la sikhuluma ngani ngesikhafulo, la sikhuluma ngani ngento efuna umsebenzi, ngento uma uyofuna umsebenzi. Lento lo muthi uyawuthela kancane esandleni, ukhothe la olimini, uthele la bese uyanambitha. Yonke into oyikhulumayo umuntu uyayizwa, yonke into oyifunayo uyayithola. Akusilo-ke lo tsotsi, otsotsi angibadayiseli leli, otsotsi nje angibadayiseli. Leli lifuna umuntu othi ngiyofuna umsebenzi, ngiyobhekana nomlungu, ngiyofuna amathenda, ngiyopresenta bese ngimnikeza leli bhodlela. Baningi-ke selibasebenzele njengoba ulibona nje lisendaweni ey'ningi, balifuna abantu. Lezi zinto-ke engikhuluma ngazo la ey'kwazi ukungena kwaphepha ma ukuthi ukude uyayifuna, ey'kwazi ukungena kwaphepha ila mabhodlela neziwasho, nale mbiza yakhona ungena kwaphepha ngoba ngikunikeza iy'mpuphu ufike uy'phekele. Konke kuyangena. Imbiza ungamangali ma uthi wena ufuna imbiza yedlisa uhlangane nempuphu. Ngiyakutshela ukuthi le mpuphu ipheke kanje, yenza kanje, kwenzeka kanje, faka kanje, bese uba right-ke into zakho uzoyithola. Sengisho ukuthi yilokhu engikuveza kwanamhlanje. Kuningi kakhulu, kuningi kakhulu engikusebenzisayo. Uma ukufuna uzongithinta kule namba le ebengiyishilo ethi 073 073 82 86 900. Yona-ke inamba yaMangothobane le. iMangothobane siyathokoza kakhulu, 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 kakhulu ngiyathokoza. Nibe nosuku oluhle.